Guyzini, ni-late. Bethe akuhlangane ten. Buka manje past 10 futhi angibhekele. Bethu relax. Ibantu time. Uyalazi ukuthi Guyzini, kubalulekile ukugcina isikhathi sisebancane. Ukuze uma sesibadala kungahluli lokho. Hayi mani, sibizelweni vele la kuthiwa sizohlangana la. Yeah, bathatha ifoni ya-Awanda base bavele bathatha ifoni ya-Awanda lapha esikoleni. Vele uba usenkingeni la. Ubala athi ekhuluma nje lisengafika. Baba namangazi next baba ngisalalele nawe uphike iqhaza la. Hayibo, yilaba bathatha ifoni ya-Awanda basenkingeni. Hlangana phinga wena. Noma sekomitela kamasho. Ancinzeka nje wena. Hey, khona yini okwazi? Sekuthiwa mhlawumbe khona ufuna uthathiwe. Ngeke umuntu osemitwana sami. Ayi siyabonga ukuthi sikhathalele vele uthatha information engaka. Phela ubhuti wami no-Awanda babangani. So, it's obvious. I know, relax. Ungasabi, letha. Hayi vele angisabuthi. Ubathe vele ngiyasaba. Azi mfethu. Ngithanda nethi. Samkelo mfethu. Boy, simasho khapha. Awumancane mfethu. Yo mfethu azi umbono. Wena wadlala ngo-O. Wakulinda mina umntwana angaqhamuka. Mfethu ngalona suku ngangibambelile. Ngiyabona mfethu namakholi ami akasawaba. Ngisafuna sikhulume nje mina naye mfethu somtshela futhi hayi cela bamba amakholi ami. Ufuna ukukhuluma naye yabo. Ndiyanja mfethu. Sikonjeni. Samkelo bezokubona. Bona sekile. Swe. Hayi, mfethu awusho. Kwenzakala nale ndaba yefoni. Yazi izolo le meeting yakho. Ngizwile nje khulu le ndaba yefoni bengidideka kancane yabo. Into enjalo awungixoxele kwenzakalani vele? Mhlawumbe wena uyazi. Yabo bafu nami ngididekile njengoba nawe udidekile. Sure. Yabo le yankulumo ingene ngapha yaphuma ngapha. Yabona. Ngoba angazi nix. Kodwa lento yenza izolo futhi angithandanga. Sengenzeni manje mina? Uhamba necheese. Yini akunani nomthetho? Angazi okuningi ngayo. Kodwa engakusho nje ukuthi qele eduze kwakhe. Umuntu obhedayo. Usebugebengwini. Hayi, mawukuthi umuntu onjalo, hayi namela ngifaka impela. Ngoba ngiyayidinga noma imali nje encane ukuthi uspend kancane yabo. Ngiyithanda lengane brawo. Ya, sibe kanjalo ngencane lengane. Kodwa hayi imjole kanjalo kancane ukuthi iphumelele. Indaba Bathi awuhurra boy. bazokwenza ba mina. La ngane ngafuna ukuthi iyangithanda nami ngiyayithanda. Awazi. Yes. Awazi. Ngiyakutshela. Ngiyangithanda ukubona usu-end up njengophiwo. Indaba into enjalo lokho. Wagatsha ophinki mfethu. Umjika sisukela ngaleso sikhathi mfethu akekho right. Ngeke kuthi useyayivalela. Akekho right umjika wami mfethu. Noma sesifika lapha kubo mfethu. So ulele noma kuthiwa uyafunda mfethu. Akasayena nje lophiwo esimaziyo. Hayi. Ngathi ngaba right umjika phela. Nawe ngathi ungaba right. Hayi so lesibona. Sure mfethu. Sure mfethu.
izolo vele buko. Abengidlala ibhola mfethu. Bangathi lebheke besibizela imithini. Ozosikhohle leyo nto. Bethi into kusesibhama isezincane. Kumele samshoda wena masamsanga thinga ama-iPhone. Hayi vele khona khululeka futhi khona imali ekhaya futhi siyenze futhi sisathatha ishumi la kubhaka. Khululeka futhi khona imali la sisodileni. Azile mfethu. Vela siphethe lutho, siphethe mina siphethe lutho. Singena ngaphakathi kushaye injongo. Mfethu. Mina sishoda ngayo. Asawufona nje sekhona. Mina bebengenela ngaphakathi at least saqamba ukuthuka besobanjwa nokuthi bayathola la. Ungene mina ngeke wena sala abeza. Mfethu. Umusesa kuthangana ngithatha ngikho. Security officer ngikho. Azini manje sibale sikhwaje mfethu. Boy phone. Nayi. Selaku ngadlala imbani yemanje oyedwa ngibona ulambile ulambile Ngiyanezo khuluma. Mina manje ngizangikhumula isiqinisana. Lokho wamusiphafa izinto lezi sahlala. Asisikatholela ngiyibhala. kodwa passport into right nayo mfethu kodwa sizameni sipasise la eceleni la elokishinji yabona nje izinto yamafoni ibhala kakhulu olova ngethemba niyakhuluma ngiyanizwa nje niyakhuluma nalandelana ayikho bafethu niyakhuluma ningifani abanye ngiwamele mina lamasimba lawo ngasaba kaba amaphoyisa mina bafethu umndeni wami usangithanda nami ngisawuthanda and futhi ayikho into engangenza ukuthi ngiyokwenza ubugebengu and bafesi nini ngitshela bafethu bambana amagama abo Vele nje vele uyigwala nje. Kuyo yonke into phezulu lesiplana uhlezi ubona. Kahle na kufanele uhambe. Lelo silengisela uvuso lawo. Ona sikasethi. Futhi yabo wena nje lokhu bese kwekwe wena kade singakubamba inkunzi wena yezwa wena tshena yabo wena kwazi ngiphuma ujuthi kutshela wena yabo wena tshela wena uzohamba la kutshela kubisile
gqobhonga wena. Bona gqobhonga wena. Adahle lonke namagqobhonga la makhalishi yini. Futhi wena waziwenza thina sibambe umzala wami inkunzi. Yabona nina amakhalishi nini. Baba masibizi ngamakhalishi yezwa fethu. Ngimfusa khamba. Uzowenzani mfethu? Ngizokwenza into awuhambe la. Uzowenzani mfethu? Uzosonza story la. Sekuhamba la. Hamba la vele hambe lo. Bafethu sambona kanjani umuntu ekwala kanje? Awuhambe. Hamba la. Yezwa. Ngiyabonga mfethu. Ngahlali kanje. Yazi lo mava. Abobalanda ufuna ukubalanda. Ufuna ukuqala ngawe wena umbomvana. Awuqale ngathi brother. Omnye story la. Tholana kanti bafisa kanjani umuntu ekwala kanje bona. Ajoyelana lo. Wena ngiyayibona kodwa lento engiyibona noma ngiyibona mina. Mala ibonakala manje bafethu. Manje nathi ngesilokhu isihleli kanje kumele sihambe sozama. Antisashinga lento. Wagcwala iy'ntwana kanje ziphi laba Phela madoda nasengikubungela nje endaweni nalabo lokuthi indawo yenu le. angasijwayela abantu khibuka nemashini nje besifikaze ekudale kunakanye Endaweni ke somakuthulile. Ambanda. ngesintwana lezi khona nazizela khona bonje le qoyisiphephe esimhlophe ngesona Ambona lo mshitho uphuma ngaso. Okwamanye amasiko. Bendula amanye amasiko. manje kunokuthi asibhemile soshaya intwana nayo bakufuna Zala mfethu ngiyaxolisa ukubiza uphuthumo nje. Shuthi ngikubizela lokudaba olwenzakala lapha phezulu. Lolo waze wangitshela ngalo ukuthi bakuhlukanisele ifoni yakho ngithola. Manje shuthi phela lamajida ngiyawazi. And futhi umjida wabo yedwa ngangikhona. So manje kubizela ukuzogcilisa lapha edwabo. Hayi alright ke. Alright ke sala umusho kanjani kodwa nawe uyasho ukuthi wawungazi ukuthi yabo sinokuzwana yabo emndenini. Hayi kodwa umusho kanjani ukuthi siyabazi ke. Hayi alright ngisazokwenza into ushaka la. Alright.
Ngala manje ntombi and ngibona ngathi ngale mina kanje athi and khona laptop etafula ezinye. Oh yeah. Yes, perfect of being there. Yes, bafana. Yeah, bafana. Yeah, ninjani? Yeah, niphethe. Sifeza ayina ne laptop. Hayi bo, ne laptop. Hayi bo, imalini? Ayina 200 laptop 800 sekukonke 1000. Hawe imali engaka? Ngoba manje imali ayikho nje. Umuntu akakaholi phela manje. Ngino 200 rand kuphela. Hayi asinankinga enye sabuye silanda. Ngabe nilanda? Hayi akunankinga ke nakho 200 rand bese bese ku 200 rand okugcina lo. Yabona? Nakho 200 rand okhona ke lana. Yabona? Hawu ngiyabonga ke bafana bami. Hawu. Abonga thina. Hayi sisebele ngibhekeke mase ngiholile ke nizobheka ke lana izinto imali enesiselo yazi. Okay. So, Okay, hayi nihambe kahle ngiyabonga ke lezi. So, All right. Ningvalele igate bo. Bayithasepi lezi zinto Nkosi yami we. Ungabi ukuthi bayijothe basilandela abantu amaphoyisa afika azosingenela la. Hey Nkosi yami, mana bangafiki bazosilandela lezi zinto. Kodwa futhi naye isindadlana nale naye le laptop kodwa. Kodwa uzodlala ama game kuyona ke nawe uyabona? Hayi bazofika bazoyilanda ke le mali yabo esele. Ngoba nika nje ngoba phela akuthini imali engakanani.